If there's something that Letheni knew about Thuthukani, is that Thuthukani was not temperamental. He was kind and noble. For Letheni, the concept of husband is 100% spot on because it stands for nobility, hence it means a heartthrob that is usefully serving the bond between a man and a woman, and it never deserts its responsibility and accountability. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Zihlangene Phezulu obhalwe ngu-MB Sibanyoni. Qhubeka nokufunda isahluko sesithupha. Kodwa ngaphambi kokuthi siqalise, let me do the following. Let me acknowledge everyone that is here, old and new subscribers alike. Guys, you are welcome. You are loved and appreciated. Let me also extend this acknowledgement to our visitors. Please stay here and make this your new home because you will never regret. Mhlanje sizokwenza umbuzo omude, inkomba uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa yisizinda. Balingani bami nanebafundi, niyaqaphela yini ukuthi akuchazi ukuthi njengoba sizokwenza isizinda manje kusho ukuthi isakhiwo asisekho. Akuchazi ukuthi indikimba sesiyithathe sayintshinga le kude. Akuchazi ukuthi udweshu alusekho. Kusho ukuthi yonke imibuzo emide eyisishiyagalombili enovelini ikhona. It is just that we can take one at a time. Ake ngenze isibonelo. La ngokusibhalela kusukela esahlukweni sokuqala kuze kugcine esahlukweni sesithupha okwamanje. Ukhona umyalezo umbhala afuna ukusidlulisela wona. Ikakhulukazi ngoLetheni. Ake sikhulume nje ngoLetheni. Umbhali ufuna ukusiqwashisa ekutheni sibokwazi ukuthi isihlahla asinyelwa. Siyazazi zonke izinto uLetheni azenza. Okokuqala, wayengasabuyi ekhaya ehlala kubangane. Okwesibili, wayehamba njalo ethi uya eDubai. Kodwa kwazimpahla lezo azithengisayo kwabhizinisi leyo ayikaze nje nakanye yaqhubeka. Akukho kwazimpahla ezazithengiswa. Okwesithathu, uLetheni wayesefika ekhaya ephuzile phakathi kwamabili. Uma ekhulunyiswa aphendule ngendelelo enkulu athi umyeni wakhe unguqhwayelahle omhlukumezayo futhi yena ukhathele ukondla indoda engenamsebenzi walutho. Okwesine, umncedisi wasekhaya nguye owayazi ukuthi endlini kuhlanzekile. Ubaba wekhaya ugqoke izingubo ezihlanzekile futhi udleni. Okwesihlanu, uLetheni waya eMelika amasonto amabili nje kuphela. Wabuya esethwele ikhanda elikhulu, washintsha abantu wababukela phansi. Okwesithupha, uLetheni ubelethwa yishende, elandwa yishende esangweni lomuzi kaThuthukani ebusuku. Balingani bami nanibafundi, ngicela ukusho kuningi okunye mhlambe esisazohlangabezana nako. Okodwa okwamanje yilokhu engikubalile esesidlule kukho. Uyasuka-ke futhi uLetheni-ke manje useyahamba amasolokohla iminyaka emibili akaziwa nokuthi uyephi. Uthi umesuka lapho wathumela incwadi yesehlukaniso.
uhlinzeka uthuthukane ezibini ngoba kwabond phela okungumuzo wabo ngoba bebangasahlali emqashweni. Yasala ingesanaye umuntu ozoyikhokhela. Kwamoto ayeyithengele uthuthukane yagcina phela manje isidliwe yibhange. Uthuthukane kwafanele akhokhele zonke lezi zinto ngemali yakhe ye-UIF. Waphinde washabasheka evuka ekuseni lokuyana ukuze akwazi ukulungisa phela lapho sekonakele khona. Waqala impilo phansi. Usenoqhaqa lwamabhizinisi. Usenoqhaqa lwezimoto zikanokusho. Yize singakafiki lapho, kodwa ngicela ukukusho okwamanje because it is contextual. Nangu letheni useyaqhamuka. Okwesibili, uthuthukane usedlulele phambili ngokwempilo phela. Ngoba phela wayeshiyiwe uzothini? Kufanele phela naye aqale phansi impilo, azinakekele. Usiyazinakekela, usezitholela uthembekile. Usiyaqhamuka uletheni. Thuthukani mina ngisakuthanda, myeni wami yini ozokudla manje, ngingakwenzela okuya ngasethunjini. Hayibo. Senza ngathi uhambe manje ekuseni, ubuya manje ntambama, kanti akunjalo. Ngakho-ke umbhali la uyasiqwashisa, yiloko akuhlosile, yileso sifundo afuna ukuthi sisazi ukuthi unyawo kalunampumulo. Balingani bami nanebafundi, masiqhubeke nokufunda. Sizoqala lapho sagcina khona. Kufundeka ngalolu hlobo. Yizwa-ke mfowethu, ngizophuma emzini wakho, kepha eyokuhamba nokuphuma empilweni yakho khohlwa baba, kusesempondo zamthini. Uyoze uthi shu ungabaselwe, ngiyakutshela, kuphendula uletheni. Wande ngomlomo njengembenge letheni. Ingabe uphethwe yikhanda lebhabhalazi yini? Kubuza uthuthukane. Hayi-ke, mhlawumbe nguwena owaziyo ukuthi kade siphuza kuphi sinawe izolo ebusuku. Mina engikwaziyo ukuthi ngiphile njengosheleni, kuphendula uletheni. Kuyabongeka dadewethu ukuthi waze wayithola indlela eya enkululekweni. Kodwa ngiyamangala ngoba uma ngikubheka ngisawabona amabhodlela kagologo ebhalwe emehlweni lapha kuwe, kusho uthuthukane. Kulungile noma kunjalo, kodwa mhla uyokulazi iqiniso uzowagwinya lamagama akho. Okwamanje ngiyahamba, kepha ngiyabuya ngoba leli hlengethwa lakho elinguthembekile ngeke labhukuda kulomuzi libhula amaphiko ngokukhululeka ngisadla amabele. Ngeke kwakhala esakhe isicathulo emzini angawazi nokuthi wakhiwa kanjani. Okwesibili ukuthi akukhona esidlekeni sezidakamizwa lapha. Mhlawumbe senizidayisa nobabili kwazi bani. Yizona lezi ezinidaka nigcine ningasazi nokuphatha kahle abantu, kuphendula uletheni. Izidakamizwa mhlawumbe zidayiswa nguwe, hhayi lapha emzini wami. Phela umazi wendlela ngumhambi wayo. Kuchaza khona ukuthi uyayazi lento okhuluma ngayo. Okwamanje-ke dadewethu, dede endleleni, bungaze buchitheke bugayiwe. Kawuyena umuntu wokuphathwa kahle, ungumkhuhlane nje, into engaziwa. Ungalokhu ukhuluma undendende, ukufa kwezinyane, umnyango ukulindile, kubhavumula uthuthukane. Uletheni ehleka usulu. He, lala lulaza sikwengule. Wena uyilesi esathunywa ugwayi, sabuya neboza. Kawulazi ikusasa lakho nalento enguthembekile, kuphendula uletheni sakugcona. Waze wadelela umuntu wesifazane madoda. Eyekusasa lami nothembekile makube yinkinga yethu leyo. Akudokwe ligayelwe wena ukuthi siyophathana kanjani.
Engikwaziyo ukuthi ngeke afane nawe owathatha ikusasa lomshado wethu waligqiba emgqonyeni wezibi. Okubalulekile, ngiyamthanda uThembekile futhi akukho Jesus okuzosehlukanisa. Ngakho-ke icebo lakho ngeke lisebenze noma ungambiza ngento uyinto yami. Hamba nawe uye ezintweni zakho obugudla nazo wonke lo nyaka. Ngenxa yokuthi sekuduke umetshisi, kungakho usubuya ugijima lapha kimi. Nami-ke kangiwufuni umkhiqizo osewedlulelwe yisikhathi. Hamba dadewethu, ngingaze ngikududule ngenkani ngoba sengicikekile nguwe manje. Kukhuluma uThuthukani eselinde emnyango ukuthi uletheni aphume. Nokuba uyalwazi ugobe elikucathamelayo, ubuzoyeka ukubhibhidla amathe njengengane ulalele ngoba lukhulu luyeza luyanyelela. Uyobathe izithende ukubeletha isiphundu kuyokuba emva kwendaba. Uyoze ube uthi lokuvungula njengoba uyisishaqaba esingaka. Uyobathe qala ngiyobe ngingasabonwa nangalukhalo. Nokuba uyazi ubungeke ungikhakhabise ngale ndlela, kepha akulutho. Sekusemome ukuthi uthole iqiniso ngalo mdlavuza wentombi yakho. Washo uletheni ethatha isikhwama sakhe esincane ephuma eshaya isicabha ngesankantlo. Hamba ungalokothi ubeka imiconjwana yakho kulo muzi. Ungizwa kahle? Ngiyokuhlahlela ngocelemba ngike ngakubona, oh Lord, ngike ngabona isithunzi sakho nje lapha egcekeni lami. Kusho uThuthukane vala isicabha ngoba uletheni esephumile. Uletheni waphuma ngesango. Ucilo wazishaya endukwini ngoba wathola itekisi masinyane. Phela umuzi wabo useDube Street khona lapha eWatville. Lona ngumgwaqo omkhulu ongena ngawo kuleli lokishi uma uliqhamukisa ngase-Heidelberg Road, kanti uphinde uxhume ku-Reading Road uma uliqhamukisa ngaseBenoni noma eDanswart Station. Balingani bami nani bafundi, siyaphela lapha isahluko sesithupha. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Ngizobhala isihlokwana esithi isizinda ngeqe umugqa, ngibhale ngosonhlamvukazi igama elithi isingeniso. Isizinda sithinta okuthathu, okuyindawo, okuyisikhathi, nokuyisimo senhlalo. Uma sikhuluma ngendawo, sikhuluma ngamadolobha njengaseBenoni, eGoli naseKempton Park Station. Siphinde sikhulume ngamalokishi njengaseWatville, eMhluzi, eDaveyton kanye naseThembisa eMijondolo naseThembisa ezaleni lapho kulahlwa khona izibi njalo ngoLwesibili. Indawo iphinde ifake phakathi izakhiwo ezinjengeziteshi zezitimela kanye nemizi eyakhiwe kunomuzi kaThuthukani, umuzi kaMqondisi, umuzi kamalume uDuma. Kunemizi lapho kuqashe khona abathile njengoba uThembekile naye ehlala emqashweni. Kanti uThuthukani noLetheni besabuya ekubhaceni eSwazini nabo bahlala emqashweni. Kunezakhiwo eziyimijondolo
nasezaleni imbala. Lokho kuyisakhiwo ngoba yindawo eyaziwa nanoma ubani eyenziwe ngumasipalati ukuba kulahlwe izibi kuyona. Ingxenye yesibili yisikhathi. Lo mbhalo wobuciko wenzeka esikhathini samanje noma sanamuhla. Ingxenye yesithathu yisimo senhlalo. Isimo senhlalo ubudlelwane phakathi kwabalingiswa. Uma bubuhle, bengalwi, bengaxabani, sithi isimo senhlalo sihle. Kanti uma kunokungqubuzana, kunokuxabana phakathi kwabo, sithi isimo senhlalo asisihle. Balingani bami nani bafundi, uma ngiqeda ukwenze njalo, ngeqe umugqa, ngibhale igama elithi umzimba. Ngaphambi kokuthi siqalise, make siqwashisane kulokho okulandelayo. Bafundi nani balingani, izindawo masizibale ukuthi zingakhi, ngoba uma singenzi njalo sizobhala ngendawo eyodwa bese ukhohlwa ezinye. Kanti uma ubalile ukuthi amadolobha angaka, yini okwenzeka edolobheni ngalinye, kwenza ukuthi uthole isigaxa samamaki esilindelekile. Sekungaba nje u-23 out of 25. Ake siboneke, mangakhi amalokishi kulo mbhalo wobuciko lapho kwenzeka okuthile khona. Mane, kunelokishi lase-Wattville eBenoni, ilokishi lase-Daveyton, ilokishi laseMhluzi kanye naseThembisa eMijondolo naseThembisa ezaleni lapho kuphonswa khona izibi. Mangakhi amadolobha, elaseGoli, elaseBenoni, elase-Kempton Park, elase-Morgenson. Noma kunjalo, sizokhuluma la kuphela ngedolobha lase-Kempton Park. Kungani? Yingoba kulo mbhalo wobuciko akukho okwenzeka eBenoni edolobheni, konke kwenzeka eWattville. Umbhalo wobuciko akukho okwenzeka eMorgenson. Siyatshelwa nje ukuthi uThuthukani wazalelwa khona kodwa wakhulela eWattville. EGoli kwenzeka into eyodwa vo, kwaqhunyiswa ibhomu esiteshini sesitimela kuphela. We can mention that only in passing. Balingani bami nani bafundi, singathasisela sithi kulo mbhalo wobuciko kutholakala amazwe amabili, izwe laseNingizimu Afrika nezwe laseSwazini. Kodwa-ke asikwazi ukwenza njalo ngoba indawo yaseSwazini kukhulunywa ngayo kancane. Kuthiwe nje uLetheni kanye noThuthukani bahlangana eSwazini ngenkathi bedingisiwe noma bebhacile. Lokhu kuchaza ukuthi uma sixoxa ngesihlokwana esithi indawo, sizoxoxa ngezindawo eziyisihlanu, amalokishi amane nedolobha iKempton Park. Bone okwenzeka eKempton Park Station. Ake siqaliseke, ngizobhala isihlokwana esithi eWattville eBenoni. Sibona uThuthukani njiyela eqa uthango lwakwabo ngoba ebalekela amaphoyisa. Kwazise kwakuqhunyiswe isiteshi sesitimela eGoli. uThuthukani naye wasoleka ukuthi uyathinteka kulokho kushokobeza. Amaphoyisa amdubula ethangeni ngenkathi eqa uthango ebaleka. Sabalekile njalo, amasotsha aphinde awuthola umkhondo wokuthi ungaphi, amhlasela.
Lapho-ke wadubuleka wabaleka nenhlamvu ibhajwe emhlubulweni. Wabaleka njalo uThuthukane waze wayofika eSwazini. Umefika eSwazini wahlangana nentombi eyamheha uLetheni Sibiya. Kwaphela uhulumeni wobandlululo. Uhulumeni waholwa nguDokotela Mandela. Ngaleso sikhathi la uLetheni kanye noThuthukane babuyela emuva eNingizimu Afrika. Bafike bazinza eWatville eBenoni. Bahlala emqashweni. Ngemuva kokwenza amalungiselelo okuganana, bathola ingane yomfana eyalahleka ingakaphumi nje nasesibhedlela yantshontshwa. Kwaphela iminyaka eyisikhombisa umfana elahlekile. Kwase kuqala ukuba noqhekeko phakathi kukaLetheni kanye noThuthukane. Alubangwa ukulahleka kwengane yabo, kodwa lubangwa ukuthi uLetheni usethole umsebenzi, uselikhansela khona lapha eBenoni. Lokho kwamguqula nya uLetheni, kwamenza ukuba akhohlwe ukuthi ungunkosikazi. Waseqala manje ehlala ebanganini, sekhohliwe izindaba zomuzi wakhe. Wayeya eDubai njalo nje ethi uyothenga izimpahla azothi angabuya nazo azidayise. Nalokho noma naleyo bhizinisi ayaziwa ukuthi yayiqale nini yaphelelaphi, ngoba ayikaze ibonwe. Akaze kubonwe kwanzuzo eyatholakala lapho, akaze abonwe naye ethengisa lezo mpahla lezo. Kusenjalo uThuthukane walahlekelwa ngumsebenzi. Kwavele kwafana nokuthi manje sekungene isihlava emzini wendoda, ngoba uLetheni wayengasalawuleki. Wayebuya ebusuku edakiwe. Athi uyambuza uThuthukane ukuthi kungani, amtshela ukuthi yena ukhathele nguqhwayilahle omhlukumezayo. Usekhathele futhi nokondlana nendoda endala engenamzamo walutho. Wothe ubomvu uThuthukane, athi uyakhuluma uLetheni aphumele emnyango aklabalase kube njeya. Kuthi ngenkathi uThuthukane ethi uthatha igotshwa, aphume uNobesuthu obekade evakashile ayobiza omakhelwane. Babuye asengezimithiyo uLetheni, athi uthole uNobesuthu noThuthukane beqabulana. Wagcina ngokuthatha imithwalo yakhe uLetheni, wabona indlela aze ngayo, wanyamalala iminyaka 2, waphinde wathumela nencwadi yesehlukaniso. Lokho kwanikeza uThuthukane ithuba lokuba aqale phansi impilo yakhe. Watholana nomuntu wesifazane, ake waba naye ubusuku obubodwa vo, okwagcina ngokuthi akhulelwe ingane yentombazana. Okubuhlungu-ke ukuthi uThuthukane wayiphika leyo ngane, ethi angeke kwenzeke nje ukuthi umuntu wesifazane akhulelwe elale nomuntu wesilisa ubusuku obubodwa vo. Noma kunjalo baphinde batholana futhi. Siyazi izintaba zodwa ezingahlangani, abantu bayahlangana. Sibona uThuthukane ejabule, ufika endlini uthola itafula lidekiwe, kunezimbali ezibomvu, kukhala umculo nengoma emnandi
i-Rhapsody of Love aze akhumbule uLetheni lapho umbhali usebenzise isu lokujeqeza emuva. Injabulo yamenza ukuba avele naye akhumule ezakhe izimpahla eyozithela eshaweni ngoba uzwe kukhala amanzi. Ucabanga ukuthi nguThembekile isithando sakhe kanti nguLetheni. Aqakeke uThuthukane esaqakekile enjalo. Kungene uThembekile. Kuxatshanwe kube njeyana. uThembekile noLetheni baphendulane, kubonakala ukuthi labantu ngathi bayazana, kodwa uThuthukane uzotshelwa ubani. Kusenjalo aphume uThembekile ethukuthele ewuba, noThuthukane aphume amlandele aze ayofika emqashweni lapho kuhlala khona uThembekile, umlandele ngemoto. uThembekile athatha ibhakede lamanzi aqulele uThuthukane. Kwamvilopho leyo ebifake incwadi yesihlukaniso efakazela ukuthi abusekho ubudlelwano phakathi kwakhe noLetheni, nayo yasakazeka lena. Abuyele emuva uThuthukane. Mebuyele emuva nguye loyana ethatha uLetheni emdudulela esangweni ngoba esephazamisa uthando lwakhe noThembekile. Aphume aye kwamqondisi, athathe umqondisi baye kumalume wakhe, beyohlanganisa phela, beyobhunga udaba lwangomgqibelo lokuyokhonga kwaMsimude kubo kaThembekile eMhluzi. Ekubuyene kwakhe uThuthukane uthola uLetheni uhleli onqenqemeni lomgwaqo, uswele ukuthi uyophuma alibangisephi ngoba nomjondolo wakubo washa kudala. uThuthukane wavuma ukuthi uLetheni aqube ubusuku obodwa. Simbona evuka ekuseni eyovusa uLetheni seligamenxe ihora lesithupha. Ufike ungena ngesankanhlu uyamvusa ukuthi vuka wena uphuma uhambe ngoba kungenzeka ukuthi uThembekile angeza la. Uma esezile phela sekuyoba ubufakazi ukuthi laba bobabili bamenza isilima. Kazibekile phansi uLetheni ubiza uThembekile ngesigebengu, ambize ngevukuthu, aphinda ambize ngehlengethwa. Sesikhona isithonjana esinazo ngoThembekile ngoba phambilini ngayizolo uLetheni ubepheka ethulula, uLetheni ubeqwashile, uLetheni akalalanga ecabanga ngoThembekile owamenzakalisa. uThembekile lona yinkunzi yesigebengu, udayisa izidakamizwa, nguyena owabophisa uLetheni eKorea esikhumulweni sezindiza. Amethembisa imali kanti umholela ophathe. uThembekile lona ngumbulali, wabulala isoka lakhe uMthavuna ngenxa yokufuna imali. Yena futhi owaphoqa ukuba uLetheni abhale incwadi yesihlukaniso. Wayephethe isibhamu emkhombe ngaso. uLetheni wayefuna indlela yokuba aziphindiselele. Yacaca ukuthi iso ngeso. Balingani bami nani bafundi, ngicela ukuma lapha okwanamhlanje ngoba sisafunde kuphela izahluko eziyisithupha. Lingani bami nani bafundi ukube
bese siwufunde wonke lo mbhalo obuciko. Bengizothi uma ngiqeda ukuxoxa nge-Wordville eBenoni bese ngixoxa nge-Daveyton lapho uLetheni ahlangana khona noThembekile wamesabisa wamthumba. Ngiphume eDaveyton ngixoxe ngelokishi laseThembisa eMjondolo lapho ayegcinwe khona uThembekile egadwe nguSpikes nomfowabo uRaiser. Ngiphume lapho ngixoxe ngethembisa ezaleni lapho uThuthukane wayehambise khona imali eyayizokwenza ukuba akhululwe uThembekile. Wayecabanga kanjalo phela yena uThuthukane, kanti uLetheni wayezimisele ukuthi kuboshwe uThembekile, uSpikes noRaiser. Bengizothi uma sengiqedile lapho bese ngiyaphuma ngixoxa ngedolobha iKempton Park okwenzeka eKempton Park Station bese ngithi ngiqedile-ke ngendawo. Ake sithathe ingxenye-ke yesibili yesizinda isikhathi. Ngaphambi kokuthi siqale ukuxoxa la, abafundi baye benze iphutha mabefika la, baqhathanise okwenzeka namhlanje nokwenzeka kudala. Ake sibekise sithi uthisha ubefundisa mhlambe egunjini lokufunda wathi isikhathi samanje lesi ngoba abasekho amantombazana noma izintombi ezihamba ziyokha amanzi emfuleni. Umfundi abhale lokho. Uke wakhuluma umbhali la ngeentombi ezikha amanzi emfuleni? Cha. Athi uthisha isikhathi samanje ngoba awasekho amakalishi. Akakhulumanga ngekalishi la. Ake sithathe-ke lezi zinto umbhali akhulume ngazo. Ingxenye yesibili isikhathi. Siyaqalisa-ke. Lesi isikhathi samanje, isikhathi sanamuhla. Namalokishi, kunelokishi iWordville eliseBenoni. Kunohulumeni wobandlululo. Abantu abaziwa ngabashokobezi noma ababizwa ngokuthiwa bangabashokobezi bayeqa bayobhaca kwamanye amazwe. Kunedolobha elibizwa ngokuthiwa yiGoli, kuneziteshi zezitimela, kunamaphoyisa, kunezibhamu, kunamasotsha, kunomasipala. Abantu besifazane baba ngamakhansela. Abantu besifazane sebasebenza. Kuyavakashwa, kuvakashwa naphesheya kwezilwandle. Kunamabhizinisi, elinye lawo elokuthengisa izimpahla bese uthola inzuzo. Abantu balahlekelwa yimisebenzi. uThuthukane walahlekelwa ngumsebenzi. Kunemithetho evikela ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Njengoba uThuthukane akhipha igotshwa egijimisa uLetheni, ubengaboshwa, uLetheni ubengamvulela icala. uKapteni Mzimela uyakufakazela lokho. Kunamajele, amatafula, itafula lingadekwa nje ngezimbali. Okuchaza kona ukuthi phela sekwaba nezimbali ezisetshenziswayo zikhombisa ukuthi abantu bayathandana. Izimbali ezibovu nje, izimbali zothando. Kunomculo, kunabaculi besilungu abacula uhlobo lomculo olubizwa ngokuthiwa yi-classic. Umculi owaziwayo uRichard Clayton ocula ingoma enesihloko sesilungu esithi Rhapsody of Love. Kunamakhadi asetshenziswa ukuba abantu bakhombisane indlela abathandana ngayo. Kunamashawa, kunamakhabethe ezingubo, kunezikhwama, kunezimpahla zokugqoka, kunezimoto, kunamatekisi, kunezimpompi, kunamabhakede. Mlingani wami nawe mfundi, ngizocela ukuba uqhubeke. Ngicela ukuthi okwanamuhla sigcine lapha.
Ngiyazi ukuthi ingxenye yesithathu ethinta isimo senhlalo asixoxile ngayo. Sizoxoxa ngayo ngokuzayo. Kusho ukuthi umzimba wethu awuphelele. Asiqedile ukuphendula umbuzo omude, inkomba, uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa yisizinda. Ngiyabonga, niyathandwa, nisale kahle.